yampindalale nendoda yami. Lokho ke phela ngiyakwenza futhi ngisazokwenza. Wena ungakuvuma lokho kwenzela emndenini wakho? Cha ngiyakuzwa mama. Wakwenze njani ngimenza lento angayithanda wena. Ngiyenza lento angayithanda. Ngizomshaya mina lokho. Ngeke umshaya umfana ngiyangishaya engane. Jwayela kabi wena umjwayela wenze njani ukhuluma ngami. Sikudla indoda yami ukhuluma ngami. Ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi. Ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi. Umpro wakho uyangithuka manje ubukisa ngami kuzo zonke inkundla zokuxhumana lezi ngenze njani ke mina? Ngilala nasemzini wami uyangichomela uthi mina wena uthi mina ngilala ngiphinifa embedeni. Mama yakhe ngibingelele babukeli bevumani film lokukhuluma uvumani wale kwamhlabela nganasona madoda le phansi manguzi kuthiwa ke kubaluni begcekeni kodwa ke asikho lapho ngibingelele mawami ngibingelele siswami mama ngiyathemba ukuthi right Angekho right. Angekho nje right. Yabo into engicika ukuthi le ngane yaqala ngisifundo. Manje sikubuthelezi phezulu ke manje ekhanda kusho ukuthi kwamina ayingiboni. Ayingiboni nje kwamina. Ngaqale ngathula ngibuka nje noNkroyek ejima nengane yami. Ngathula ngazambuza sifundo okwenze njani? Ukwenzani noNkroyi wakho? Ngathula ngabeza kucici sengibone inkundleni zokuxhumana lapha omisi bayangitshengisa labo omisi sisebenza nababanye bathi nayi ingane sithi iyona yamnyeka manje sifundo silala nobabwayo. Umfunani ubaba sifundo umfunani? Hayi phela mama akushongo mina. Ungathi hayi phela. Akushongo mina uthi ngiyabanda mina wena uyashisa. Lengane ngidlela insila le nginayo ingane engijwayela kabi. Ngingathatha indoda yakho. Wenza njani? Uyabona mina. Wena waqala ngosifunda ngithi waphithizela lapha ebaleni lami ungena ngobhekdo. Shothi ngithi mina ngiphuma ngemsebenzini wena usalungena kubaba sifundo. Futhi ngisazongena. Ngiyagcina ke lokho namhlanje ngeke ukubone lokho. Ngithi ngeke uzukubone lokho. Lokho ngizobona. Eyami le ndodo yabo mina wena udla imali kule ndodo. Uyami mama. Ubaba wengane zami lo. Ngeke mama. Uyabona ke namhlanje. Yabona namhlanje ngiyayiqeda leyo. Ngiyayiqeda ke lo nto. Uyathatha kusele ngithi emahoteli. Ukusale ngithi emahoteli ujabulela lo. Usebenzini mina ngithi ngibabhizi. Oh wena usalungene kwami. Wona shune ngosebenzisayo ke lo. Kodwa khona into ezogcina ke namhlanje. Yabo leyo ukuthi ulale nobaba wengane zami uyagcina. Uzobona phela ngeke uzobona ugcinela ukulala no. Ngizolala nabo bosuku. Ugcinela ngeke uzukubone lokho ngeke uzukubone lokho. Naye sebenzela ngeke. Okay imani ho mama ngifuna ukubona ke namhlanje. Hayi ayilengana ayingiboni. Mama wami Ncese mama ngiyazi ukuthi umoya uphezulu nishadile nobaba kaSifundo? Yebo sishadile nobaba Sifundo. Ingabe iqiniso lokuthi wena khona la uqashe khona ukuze usondelele esikoleni ngase? Yebo ngiqashile le cottage ngala ngisebenzela ngakhona. Manje ke seninakhona futhi mina benginganakile. Sengitshengiswa abanye omisi esisebenza nabo laba basebashanyana. Bangikhombisa ukuthi hayibo nakho ukukhulunywa ngomuzi wakho la enkundleni. Ngithi hayi namanga ileyo nto nami ngithe ngidinga ukukubona ngoba naseqala ngithi babe nawe ngidinga ukubona ke ngicela ukutshela lengane lokuthi ngicela iphume emzini wami. Owami umuzi amadoda labo uthi owami umuzi awugibele phekwawo ke impela sobona ke ngizoniphatha ngokuhle. Kodwa ke lo mthetho lo mkhuba wakho ngithi uyaphela namhlanje. Uyaphela namhlanje lo mkhuba. Ngeke uzophele uzophela uzobona ngoba ngidlela insila. Angizwanga uzobesho njalo ngoba sekusho wena uthi angazi ngoba noSifundo akasadingi akwazi ukuthi uSifundo akasadingi phela yena ongidinga kakhulu akasadingi yena ongidinga kakhulu wakhehla lami engiyohlala nalo emqashweni ngifuna ukubona ukuthi wena uzobe ukuthatha lalela ka lami ke ngihamba intombazana yabona ke bese ukubona umhlabela ingane ngiyagibela ngiyakhona mina ngasekhanda umhlabela nami ngiyaphatha ngibona kahle uzimbi la yiwani eSwatini Mozambique sengawuyeka kodwa ngithi ngikuyela le manguzo nami ke ngiyoyela ngiseMozambique wena uzokhihliza impethu yabo le hamba uyineka izokhihliza impethu ngeke phela ngani ngiyobe senganjiswa uzawubona yindoda yethu okay isiyokulapha angeke kukhishwa la ufakwe khona umuntu ngani phela uzobe sengambisi ukhishwa la ufakwe khona ngizozwa ngathi mama okay mama awucabanga ukuthi mhlawumbe ukusuka kwakho emqashweni ikona okwenza ukuthi indoda yakho igcine siphephela ngala?
Nami mfana wami ngangathanda ukusuka kwakuyisimo somsebenzi ngoba imoto yethu njengoba isifile nje angisakwazi ukuhamba kalula nomsebenzi. Hayi ngoba ngakhetha ukuqasha ngoba uyayibandela. angithi wena ushisa kakhulu usebenzini angithi ushisa kakhulu usebenzini ngibela phekwekehla phela wena okay ngizophuma izibona ke ngoba isazokhiqiza impethuke kodwa okay sobona ngizokhiqiza impethu wena usazozwa ngami nje lakho nje lizwa ngami yabo ngishona le izokhiqiza impethu ngizothi ngisuka nje ngibe ngihlanganisa ngokap usayobhiza angizwanga mama uyawusebenzisa umese futhi uyakwazana isimo esingiphoqa phela ngijwayele ingane kanje ngcono ngivele ngihlanganise yona le yakhe neyokubhosha kuxhumane konke khona kuzocaca ukuthi kwenzakalani funa la lesibhedlela imano manje mangathi ikhehla lakho linithanda nobabili uzokwenza njani awu ngeke ngize ngikwazi mntanami ngeke ngize ngikhona nje sidalo angikwazi ukwenza lokho angikwazi ukuthi ngafika ngibekezelela intombi zakhe engangikhula nazo ebusheni bami ngiphinde ngizobekezela izingane engizalayo futhi ezongishera nazo angikwazi ukwenza leyo nto leyo sengamadama impela kakhulu uma ngicela ukuthi wenza njani ngeke nje ngize ngivume ngoba ngesize esidobhenix ngeke nje uzufaka nje sekufaka uzwa ngami phela ufuna ukubonaka sifake noma athi uyasifaka ngeke ngisasithathela khona lokho ngeke sasamkelela khona uzoguqa la ubani awungakopha uncinde ngani yamkhohlwa awusifundo indoda yakho ngizobenza uguqa ubokhohlwa muntu ukhohlwa angani bantu ucabanga ukuthi uzanga ngakho ngoba bekuyeka nje ushelwa amakhehla kushuthi usubolile ngani hayi lutho phela abantwana bakho ngoba bekuyeka nje usashelwa amakhehla bolile vele inyama ebolile ilandelwa impukane ngisahutshwa ngisho nayo ke ndoda awasazi phela kodwa ayikawusifunda ukuthi ngibanika kamnandi ke hayi qhubeka kubanike kodwa le yami ubugcina sisi kule yami ubugcina sisi okay sisimbathi yini oyithanda kwindoda yakho indoda kamama hayi empetheni nakho suphambanisa uthi yakhe ya mama iyangiphendula empetheni ayangiphendula izihambiso kweshongololo angithi yezwa nje umkhuba yami mina ngiyosebenza bona bayaphendulana ngala hayi uyagqiba ikhembu hayi ke kushuthi ubegcina ukuyigqiba kushuthi ubegcina nje sokalise yakho yonke kushuthi ubegcina ukuyigqiba kule game sis akakwazi awubegcina siswami umbalo uke wabuya la uthi wena awusamuzwa kahle sevela lale ingoba mhlambe ufuna noma mhlambe uzama indlela ukubuyelana kusifundi no uvela usenayo leyo nkinga leyo kodwa leyo nkinga leyo umsizwayo nje useduze usifunda akekho kude usifunda uzolekelela awabona la selifika kakhulu ingane zeinsuku zokugcina kodwa ngithi kowammuzi ngeke uphendule ubeko la noma ngaba ngiphindi ngilibeke uzongakhela phobhebo wamuzi ngifuna ukubona phela uzokwakhela ngani ngoba kusukela manje ngiyithatha zonke into zakhe kusukela manje kwalo chicken lekhini obudla ubugcina ngiyithatha zonke ngoba kusami last week nje bengivala ngephepha ubugcina yabona nje ushenge wayengaqamba manga mayisi ngisuthi ubuya ngakwenze njani ezami umena mthopho wakwenze njani ngangimenza lento angayithanda wena ngangenza lento angayithanda ngizomshaya mina lokho umfana ngiyongishaya engane jwayela kabi wena ungijwayela wenze njani ngikhuluma ngami sikudla indoda yami ukhuluma ngami ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi ufuna ukubona ukuthi ngiyakwazi ngizokukhombisa phela ngizokukhombisa phela imambali ufunda ngawo lengane ngidlela insila lengane ubani ovuma idlozi ubawuvuma idlozi mama suke senzo bali thula kodwa uvelelwa yini sami kodwa ngivelelwa yini ngempela awazi nje othoshe ngibazi bethu ngivelelwa yini oh imani phela mbali lengane ayingihloniphi isidala umuntu omdala akashawa hayi ngeke bayashawa sekunje ushawa makwenze njani makwenze amadoda wena unosukela wayale kulokufuna ngamadoda ngani yami nje usuhleli phansi angizwanga sokuzalela abazukulu phinde sikuzalele indoda nenye ephekwa le khona ukubona wena edela indodana nomzukulu ngaphezulu uhlale nasemjondolo lapha ngoba ngizokubamba ngoba ngizokuzalela ingane yasikuzalela nganya futhi uzokuzanya uzozala ngalezo phuma izibungu izophuma izibungu phela lengane ayihloniphi lengane le wena yabo wena ukukhombisa abantu wena ngizokukhombisa abantu ngizwa nginiyeke imani phela wonke ngeke ngimshayele nomkroyilo
Sinika inkundla. Mhlolambo, Sinika angeke umuntu inkundla. asalele nengane yami phinde alale nendoda yami. Ngakho-ke phela ngiyakwenza futhi ngisazokwenza. Wena ungakuvuma lokho kwenzela emndenini wakho? Cha, ngiyakuzwa, mama. Ngeke ngishayele njalo. Ngeke ngishayele njalo. Oh. Shambe ngaze ngalinga ezulwini, ngaze ngalingwa ezulwini. Lona ngizomshaya-ke kodwa akaqhubeke nje lokhu Isithunzi sami abantu engisebenza nabo bathi nje. Unesithunzi wena, unesithunzi. Yini ekwenza ulwela Ngoba ngiyena uThisha ukuba ngiyesona. Yini ekwenza ulwela indoda phela Wena wenzani ubhizi ngavela empilweni? Wena nami ngiyazama Ubhizi khona ukuhamba nokulemlala. Mama. ngibhizi ngokudla imali yendoda yethu. Ngibhizi ngokudla imali yendoda Mbali. Phinde ngilide neyindodana yakho. Umbali Ngilide neyakho futhi osakela Mbali phela Angenza thula. luthazi abalansiseke nje ngidla indoda yakhe. Ngizoyishaya Ngidla ndawo zonke imali sisi. Ngeke ngizwe Uzozwa ngami-ke namhlanje. Ngeke ngizwe ngoNobenga abayizalukwazi. Namhlanje uzozwa. Mina ngazi oNobenga ba-right. Ukuthi kuthiwa lapha emzini wami uhamba ngamaphenti anolace no-top skin ngabo-top skin ngabo-top bra ngazi ubhinqa amathawula umfundi akasakwenza lutho no-lace njengoba yimistarini. usifunda akakhululeki kanjani muzwe iy'ngane zakho ubhinqa namathawula asemphetheni wami yawazi amathawula akuphi ngithi-ke yabona-ke uyagcina ngci uze ngamyeka ukubulala kube ngamyeka ngangingeke mina ngigcwala isikorokoro ngingasazi ukuthi baphi abazali bakho bathini bona abazali bakho wena. Mama mucabanga ngabe ubaba wakho uyamthanda ngempela lo sisi? Hayi akamthandi mhlambe uyashofa ngayo into ey'kanjalo noma ngabe uyashofa kodwa ushofa ngoba mina hlezi ngisemsebenzini. Hayi ushofa kahle. Kodwa-ke ngithi kube ngamyeka ngiyethanda ishofa yakusengathi wena ugcine ngci Mama methi mengathi kumele nje ngivele ngimxebule ukuze azobona. Ngizokubona mina ngizosakaza ubani ngizoyishaya le nkondlo engane le. mucabanga mama mengathi ufuna ukumshada naye ngoba washada Ngeke kuze kwenzeke-ke lokho-ke ngaqoqonke amasaka nami ney'ngane zami ngihambe ngithethe yonke futhi imali esesiyibhenkile naye ngithethe yonke ngamshini anesenti. Okay ngizoyenza ngani ngoba sewumdodovo ekhehle sarithe emsebenzini ngizoyenza ngani enye imali u-2000 wempesheni azokonja ngawo lozoyithatha hambe ey'dawa nabanye abafana lozoyithatha hambe ey'bhema nabafana boshuka nabinsango emzini wami uzenukisa insango ngitshela ngeke sengilifakile isule angeke azayibhemba ngenzela ukuthi lithi performance kangcono nasemphethweni ngenzela ukuthi performance ngiyamboosta yabo wena ugcine ngcilo mkhuba wakho uyawugcina ufuna uthi noma umgabana uthi lo yamama ufuna ukubona sibe yi-family spawn. Imani sisumbali imani phela ningalumani ukuthi into engicikayo kuthiwa untaza ngamathawula ami lapha umazi ngani ukuthi wenzani nezinto zami indoda ayifuni redi embhedeni wami owami lo wambhede ngawuthenga ngemali yami kaLouis futhi uyahohoza eyami le yamali olala ngayo lapha wena ngofika nalutho wafika nale scrap sakho siphethe ku-right phela nganqanyezela khona ukuba busy kakhulu indoda yakho ngibhizi wena ufika lapha emzini wami wafika nale scrap sakho ngizophathana ngoba wathangaphathi lutho yonke into awusekho-ke nomuzi la sekwathuthwa awukhona semkho ngaba ikhandoda yakho ngaba ibhonki sukaqala yabo wena okhomba ukuthi ubanda ngempela okhomba ukuthi ubanda ngempela wena ngifuna ukukhipha okunye endlini hayi cha mhlawumbe ngezwa ngawe hayi ngeke kusho ukuthi uyabona futhi mina kumele ngizwa ngawe ngoba nje ngoba vele ufika vele uthi yonke ima phela ngizwa ngawe phela sekuwena uguluva wakhe manje sekuwena into omfake yona mhlawumbe ubaba asifunda ayikho into omfake yona hayi ayikho kodwa khona lo yabona nje ngoba seqale khulumela amathawula nje wena uzokhothama lapha mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo amzwanga umuthi awusebenzile la wena nje sungaphuma iyaphekwa ke ingakho nje usele kanjani iyaphekwa indoda awupheka yakho ngipheka yona nje ngifuna yena ushenga ontanga bakho bakuyekeleni ontanga bakho ontanga akazi bakuyekeleni sidla nabo imali kashenga sidla nabo imali kashenga sendayo baba imali ihlala kimi mangimnika nje imali yokushintsha angizwanga awudidekile mama wena uyatamaraza uyatamaraza uyahlanya lo kuyilaba drugs abadlala uyahlanya ngoba ngikutshela ukuthi ireda nje idingakala yabona
njengoba ushumayela nje awuthatha awuvele uvula ibandla lakho. Okay, ngizoliqala ngawe. Ngizoqala ngishintshe wena mangivula lelo bandla. Ngizoqala ngawe. Ungithathe nendoda yethu. Ngeke ngikuthathe nendoda yethu. Indoda yami izobe umfundisi mina ngumama mfundisi. Wena uzobuqinisa nje. Wena uzobuqinisa onto wena. Wena uyajwayela into engeke uzuyibone. Into engeke uzuyibone. Ngifuna ukubazike ngawe. Sengizopheka wena-ke manje ngibheke nawe. Phela nami Thula ima wona. Thula. Ima mama. Mina ngiyacanga usifonele, uma sifonele indoda ikhethe yabona. Miyekeni udalini ngamphakathi. Akafonele. Akafonelwa phela ubheba ukuzwa kahle mina. Ufuna ukuzwani? Ngifuna ukuzwa kahle. Uthe uma ufika kuye ukutshela ukuthini? Angitshelanga lutho mina ngizovela kuqhazo. Uyayazi lento. Wayekelani indoda yethu? Angazela ngesizo ngengane thina. Mina ngikhulumi nendoda. Ngesizo sikhuluma ngesizo ngengane. Yami indoda engishade nje ngoba inkinga ngoba uperuza kangaka. Ngiperuzela wena ngoba ngithi wena sichama sigovoze nawe sigovoze phansi. Lento angihambi nayo. Wenza njani? Ngizotshela ubaba mdala izifo. Hayi bo phela ukhulu uhamba yabona nje wena uyayigulela nje wena. Wena uyayigulela nje ngoba shuthi phela shuthi sigula sonke. Awu mina nje sidalo. Awukwazi ke phela awukwazi ukusenza njalo. Awukwazi phela vele makuthi ungasuka lele emathaveni nawudawa khona into ezokuqhoma emzini wami ngeke ngivuma mina. Angeke. Thula mbali thula. Siswami lo muzi lo ngabe mhlambe owakho noma okababa kaSifundo noma nakhanda sawukhanda ndawonye umuzi nobaba wakwami sawukhanda ndawonye wasephunyelwa imali zakhe sakhanda umuzi kwasho ukuthi ke kunalokho nalokho-ke nasengamlekelela-ke ephunyelwa zimali zakhe. Yebo wamlekelela ngokuthenga amabhodo nje wena isikini awusenzothi imalini wena isikini ngeke ngize ngisazi phela wakhela nje nendoda udakiwe ngakhela wena mina udakiwe wena uyahlanya wawenzela ukuthi ngifike yonke yabona ukunika malini ngenyanga ubaba wakho? Ubaba Sifundo ikhadi lihlala kimi ngikhipha imali engiyifunayo ngesikhathi engisifunayo hayi ngenyanga. Namanje mangifuna ukuyodraw ngihamba ngiyodraw. Unamakhadi amangaki? Kunamabili, Standard Bank no Capitec. Wahlala kimi ke nawe wahlala kimi. Hayi ngeke ntombazana mhlawumbe usaphethe amadali mhlawumbe usaphethe amadali ukunika malini wena? Yabo sisanda kuqala ukuthandana nje benginike imali engango 3000 ngiyaphezulu njenga manje sengiyawuthola 6k nje. Uthola kubani? Kuyena udali. Uthola kubani? Kuyena ubhebe. Ahleka kwezalukazi-ke lokhu uthebela semfuleni kuyasithi simdala ngempela akwazi phela ngashoda ngawo ushoda kanjani ngawo awuyashoda manakazi awubayeni usashoda yabona nje wena nje mina resta uthula ngakho nje resta mama nge-15 nje resta yabona ngizothi mengifika nje ngifike ngiqonisa wena futhi uzoba uneni wengane yakho ubani udakiwe uzoba uneni uyaqaphela wena suyaqapha-ke manje suyaqapha-ke manje seyangiqaphela-ke kodwa manje sekhathele yenza okwenzayo yenza okwenzayo ukukhuluma yenza okwenzayo yathi ayithandi iredo ushumayela manje yini akhalaza ngayo baba uke wakhalaza ngomama wakhe? Hayi phela lona nje wangitshela ukuthi ayikho into amenzayo na that's why eza kimi ayikho into engimenzayo efana nani namhlanje uzoza ukuthi indoda yakhe ethi sekamerweni ejabulisa indoda nanenye mhlawumbe no impatho ke phela mawuqeda empathweni nje nekonza sekamerweni ngoba mina angisho yabona ungasblame ke thina mesikasokuphela ngoba isikhathi awunaso usukeshoda ngani yabona yini esukeshoda ngani mama before ubaba kaSifundo ethandana nawe yini wayithanda kakhulu? Engangiyithanda kuyena wayeyindoda wangilobola wangishada sazala abantwana wangondla ngawumfazi wangifundisa nguthisha nje ngenxa imali zakhe engifundisa awukwazi ukuperform angikwazi ukuperforma ngenzani ngifundise ngisebenze ngijwayela kabi wena izilmela ukhozi FM izolimela ke kodwa lolu yimi lizolimela ukushiye nje endlini okay lizolimela ke lolu uhambe uyohlala phansi noba nawe uhlala nami we uhlala noba wena awucabanga usudlala ngawo amavili
amabili kamabili. Angeke azadlale ngami kodwa mina ngizwela Ngeke azadlale ngoba vele ngawe. isikhathi sesimshayile Ngeke akafuni azadlale ukumukela. ngawe. Inkinga akafuni ukumukela isikhathi sesimshayile already. Kumele ngabe before wena mama ngabe before mama wazi umthole senkingeni mhlambe like ejola namanye amantombazana Wakwajola nje kudala singakahlali ndawonye nami ngisahlala kithi naye sahlala kubo senomntwana wethu oqala usifundo kweke wena magcina wethu ke lolala nalezi zalukazi lezi and yazi uze ekhale sasimakuso kungcono kodwa mama ngathiwa uye kubaba wakhe kusifunde ku-right ku-right akabayeke bonke angimdingi nje kwami poison lo mntwana lo ngimdingi nje emagcikena kwami kwawami amagcika cha ngimdingi sebengahamba mhlawumbe ukuthi uyaqhubeka nosifundo noma uyaqhubeka noma basifundo behambe yozakhela wabo umuzi ke they are free to go. Siyabonga. Yebo. Hayi ko wami kodwa. Hayi ko wami abakwala bobabili kuyokuphatha kanjani lokho? Hayi ngeke kuze kwenzeke. Ngeke. Ngiyabesizwe namhlanje. Ngeke kuze kwenzeke. Mhlawumbe usifundo nje usengahambi yothithiza le ngoba vele usasinokwana. Kodwa nje ngoba sifunda hayi cha ngiyabheka. Mbali uzizwa kanjani uma umama omdala ekhala ukuthi umdlela indoda uphinde udle nendoda right phela kakhale bazomthulisa abanendaba anginandaba mina nezalukazi angiyezwa mama engabazi yezwa noma wakho akazalanga wabona noma wakho akazalanga ngibhizi nje nendoda yakhe la ubhizi nendoda le hayi kodwa kwami ke kwami kodwa ngithi awuphinde ungene kwami kodwa uphinde ungene kwami owami umuzi owami okay ngiyithola le mahlathini ngayi kwami kodwa uphinde ulibeke kwami ngeke uphinde ulibeke nasi nendoda yakhe ulibeke kwami uyayazi nilanjare uyayazi Thiwani uyayazi nilanjare hayi phela abafunda kwenza ukuthi umbone ehambe nami akufanele vele ube old model fanele mina ngi-old model angizazi hayi kufanele ungayazi angikusoli keke vele kufanele ungangisoli vele ngi-old model fanele phela vele ungayazi nje i-old model izoyazi kanjani old model yazi ukuthi kumele ingene ephini embedeni leyo nto ayitshela indoda besizogwedliswa kwesangoma sivuma ngakufundiswa uyena ngakufundiswa uyena dlala iqolo ebafaneni bakho phela nayo indoda yethu bafanelana akubalekile ukudlala nendoda yethu mina kungalala noba basifundi lokhu ngakuba akusilo iphutha lami akulo iphutha lakho manje ufuna ukuthelela manje ungakhulumi kangaka ke uthelela umndeni wami wonke inkinga zakho uzenze zethu uyaphapha leli chwane leli liyaphapha uyinyoka futhi wena uyinyoka ubhidliza imizi yabantu ubhidliza imizi yabantu owami isobe sisiyes wamsoba ubhidlize ubhidlize kunalokho ngizosobe ubhidlize ngeke uzungena ubugcina ungena ngoba bengingekho nje ubugcina futhi ufuna ngize mawuze uyaphika phela mawuze uyaphika yini ongayizi ngizwa kahle ngithi ngeke uphinde yini mama ozoyenza ngoba namhlanje ngizobakhipha bobabili okungcono nendoda yakhe nabezobona bahlala apha mabuthi bawuqasha kodwa emzini wami bebegcina ukungena ma ukuthi ayisakuthanda indoda noma ngathi uyangithanda noma ngathi ayisangithanda emzini wami kodwa mesazofaka lesifebe lesi noma ingahamba okay kakaphume nawe phela ahamba usahleleleni kwami singaqale simkhiphe mama singaqale simkhiphe usahleleleni pho kodwa ugweva imali zakhe hayi uhlala ukuthi umuzo wakhe nje wawakhe umuzi nje uhlangana nezimali ongigovena bheka wazonika kamnandi okay enjoy lo alright nokumele belazi iqiniso lithini elithi lala namakhehla nezingane zabo ilona iqiniso okay angikwazi kwenza lutho kodwa ngiyasebenza nginomuzi ngiyasebenza nginomuzi nani yini ephathekayo kubalulekile lo akubalulekile unani ephathekayo nje njengomuntu ozalelwa ngoba ngifunde nje usendleleni ukhokhela ubani indoda yethu ngani khokhela ngani ngamasende ngoba ngaqala ngasizwa ngamasende ngaqale ngasizwa phela kusamna wethu uthola intombi antakazi njengamanje kesengibhizi ke ngikhokhelwa indoda angeke uzubone lo asifeni ukuthonda asisolveni le ndaba le imani asisolveni hayi cha iyacula naye yedwa khona ngiyafuna phela ukulalela imani wo isithuli imani okay bafethu mbali imani ngazi mina sengijaye ukuthi kufonelwe yena ukutheleza okungcono ngikhathele yo imani mbali mama ngeke Cela ngifayile inamba. Ufaka inamba yendoda yami. Eyami indoda. Yima phela mama ngivuka. Indoda eyami. Nami kodwa ke yami. Eyami indoda. Inamba wesila
Okay, ku-right. Sisiphonga sithwele nje. Ku-right phela, ke. Manje phela manje somfonela ekhethu. Ngani uzombiza ngobani? Bali? Ungathithisi inamba kuyiyona lapho ungathithisi. Make sure Ukungidakelwa khona lokho njalo. ngishaye. Yebo. Thina ke sashada. Ngari ngikokotela. Wa. Yangaringa manje. Shuthi phela ushayela inamba yegandaganda. Yini into le ringayo? Yebo. Yebo, Ngiyaphila baba. yaphela nami. Yebo. Hayi khuluma noVumani la from iVumani film. La nginomakoti wakho la unkosikazi wakho uMakasifundo ngibe nombala. Yebo, Ya manje la kunenkinga bayaxabana uyabona. Manje ngoba ngila ngenza ukuthi wenze izinto zibe easy. Angazi ngingaqale ngikunika ukhulume nobani ubeze ukuthi bathini. ngimana ngikangibuze futhi bafunani lapho kwethu. Bakhalaza ngokuthi phela manje bakwebhana manje wena wabona ikati ligijimisa igundane kunjalo nje la bakwebhana ukuthi omunye uthanda mina omunye uthanda mina wena kwathiya wena uyabanda uyi-ice hayi wena kunje manje nje leyo nkinga kuthiwa nje wena ngazi ukuthi ulala nabo bobabili uyabona manje angazi noma ngabani engaze ngikhulume kakhulu Hayi banike ngiqale ngoba Masifunda. Sawubona baba Sifundo. Uyaphila. Yini odala into ongenzayo yona baba ey'ngane zami? Awu ngiyaxolisa mama. Uxolisa kanjani ngoba phela lona umpro wakho uyangithuka manje ubukisa ngami kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana lezi ngenze njani-ke mina? Ngilala nasemzini wami uyangichomela uthi mina wena uthi mina ngilala ngiphinifa embhedeni. Mama ngiyaxolisa. Yazi khona indlela elula esingayenza ukuze Iyiphi leyo ndlela? nize ekhaya nonke ngethuli. Mina ngize nalona umpro wakho emzini wami futhi. Usilungisa inkinga phela mama. Iziphi inkinga edinga ukulungiswa ngoba wena ngabe uyasho ukuthi usangithanda mina noma uhamba nalona unkroyi wakho? Hayi phela masumqina ngokukhetha. Angimqini uyasizwa nje ngikhuluma nawe siyafakaza kusho ukuthi safundiswa uwe lokho. Akho issue la mina baba Sifundo ngifuna ungenzela into eyodwa sheme ngikhathele nje ngikhathele ngempela futhi. Yebo. Ngiyacela impela baba wami ngiyacela ngicela nje ungenzela into eyodwa. Ngizokhuluma nalo munye. Sawubona phela. Isithembu ngafu. Yebo mama unjani? Ngiright baba njani? Ngiyaphila. Ngiyalingwa. Yini manje lento yenzayo? Kanti akusomfazi wakho lo obhalela kuyivumani ifilimu ngizwa sengiyafonelwa Usho kahle mawuthi umfazi wakho usho kahle. ngenxa yokuthi nje ushiso ukukhuluma uhlule ukuhlala phansi akubuza akhulume nawe ubone kungcono ngabhalele kuyivumani ifilimu ngizwa sengiyafonelwa uyena nje ongenze ngala angaze ngize ngenzele usephoqa yena obhalele ngoba ubona ama-video aya trend wasenaye yabhalela ke manje phela uyehlisa isithunzi sama lento yenzayo yabo. yena umfazi wakho okwehlisa isithunzi mina bengihlalele endlini ngipholele ngathola ngekhonje singidinga kuyivumani ifilimu mase ngiza uzongigiva la usho khona ukungishaya uthi nje uzohamba phe kwami uthi bengigcina ukuze emzini wakho uthi ngiyoze ngiphume nezibungu ngaphansi. Bengicela senza kanjena ke mama. Senze njani baba? Nize noyithula. Shwele baba. Hayi baki. Hayi ngiyalingwa shemlanga. Ngiyacela yazi. Anginankinga sithando sami sizoza baba. Ngiyavivina. Kati baba Sifundo kati indaba ungakhethi le wenze lento ibe lula. Wendoda. Ngazongikhethisa abantu engibathandayo ungangitsheli lokho mina. Sithando sami. Bathandayo. Wena ngeke ngizwe ngawe nje wena. Lento yenza iyabheda le. Thatha indaba zomuzi wami uyifake enkundleni zokuxhumana. Iyabheda lento yenza. We baba wena kumele wenze into eyodwa kukhona laba bafazi laba bangabulalani ncesi mama ukubiza ngomfazi ngiyaxolisa bangabulalani ngoba bazobulalana and mabulalana uzoyisola uyabona kumele wenze into right ukhethe one. Hayi
hayi ngiyazi mina ukuthi ngizowenzani ngitshele ngawe mina. Ha. Ngicabanga ngiyisishaya zikhali. Asilungile. Isithando sami ushilo wathi asize. Uzweleke. Uzogibela uphaqa ngeke uhambele umuntu ezohamba mina. Uzogibela uphaqa ngeke uhambe ngizofakela imali mina. Okay, akufakele. Ufakela imali ubheke. Kodwa lezohamba mina ngeke uzoyikhona. Kodwa siyohlangana khona enkundleni. Uzokuma egate ke sokhuluma ngawe ngaphandle. Sokhuluma nawe ngaphandle. Phela le nto Okay, Mbali. mama. Saze kuba ixolisanga kodwa ngixolisile. Ngicela bantu, Ngicela ixolisele ngakho ngiyakwazi vele. Okay. Ngicela uqale Sesiyozwa ngapha. khona. Siyabonga ukuthi sihloniphuze yabo. Mwana ozenibambane la Ngiyabonga endleleni. Phudvumani. Bye ma. Wow. Ubona mase ngifike endlini. Utakiwe wena sikhotheni. Ngizokhuluma nento yethu. Utakiwe. Hawu. Nayimhlelo yami bo. Ngihlisa umoya mama. Hayi ngiwehlisile sengilinde ukuthi sifike kwenje baba sifunde ngifuna ukuzwa ukuthi uzothini ngempela ngoba hayi ave nginyanyile shame ngicikekile ngenhliziyo yami yonke futhi ngenza noma yini kusuka manje. Indlela nje nginyanye ngayo. Bukusile ngami indoda shame. Ungakhohlwa ukuthandaza yaso. Ngizozama. Yeah. Hawu Nkosi yami yazi ngabe ngiyancoma manje unkosikazi womuntu Nkosi yami kuzolunga yazi. Yebo. Babukeli sanithanda kakhulu nibe right.